ngiyabona ukuthi uyavela nomjikelo mangibheka nengoma othi uyidomlile ethi Izinga sophuma ngayo ngiyabona futhi ukuthi umjikelo ukhona abanye futhi kahle ngathini umsebenzi amoqala uyatholakala online nje ngiqale kuona okay lo i-album umuntu zabantu mongena ku YouTube uyayithola album iphethe ama-track awu-14 ungena ku Spotify uyayithola futhi nakho kuzo zonke izinto online ikhona online le yesibili ngisayipheka yona isake studio but ngithathile isingile yodwa ngayifaka ku YouTube seyikhona nayo la ngihamba khona nomngane nami umjiyela umngane nami kahle umjiyela sisuka na iqembu nami lengoma okay sikhule naye nje emakhaya kahle nomngane wakudala nje ukuhamba wazi ngami namokho engawazi ngaye oh yeah okay so mhlambe ke sidlule kubantu ongafisa nje ukudlulisa ukubonga kubona bese uyasitshela ukuthi utholakala kanjani Ngizwe ngicela uqala ukuyilanda eqaleni la engaphika khona album abantu abangisiza ukuthi ngicine ngiphumelele ukuthi ngibe na album okay ngaqala ngizibonge mina myself nje angifuza ngibheke futhi ngawazi ukuthi ngihlanganisa amasenti ngibeka ngasheleni ngilonke yokhokhe studio ngikhiphe album kumabhuluku ngakhiphe emzimkhulu eTermination Studio okay abantu engizifisa ukuthi ngibabonge kakhulu kule album oqala ngizoqala ngobhuti wami umhlaba ube ngitransport umfowethu engimela ama onemoto ngize kubamncane wami uthula wakancayana nawe benginikelela kunikeza imoto yakhe mangithi baba ngestudio manje anginayo imali yokuthi ngiyele athi ayikhuleka mfana ngizokunika imoto naye imoto uthathe ushone khona estudio so abantu ebangisizile ukuthi ngicine ngikwazi ukukhipha lo album ngayo yonke indlela nobhuti umondli ncayana bese kubhuti unkululeko ndawonde bona abantu abade bengikusupporta kulo album alright so uyatholakala enkundleni zokuxhumana utholakala kanjani notholakala mhlambe ku Facebook ya ngiyatholakala ku Facebook mongena Facebook wami nje uyabhala ukuthi ziphathele Magomazi ncayana yobe soyangibona ke lapho okay abafisa ukufonela abafisa ukuthi bangifonele ungangithinta enambeni yami ethi 078 00 32 364 iyafoneleka ke leyo eka WhatsApp ithi 061 079 4436 iyafoneleka futhi nakwada futhi ya WhatsApp same time okay Ntaka baba sikufisela kuhle kodwa sicabanga ukuthi ke ukusebenza kwakho ikhona ukuyikhulumelayo abantu bazokwazi ukuthi mhlambe bethinte bancoma khona abagxeka begxeke ngokwakha mhlambe uthole nosizo nje obufisa ukuthi usizakala ngibona ukuthi khona okusalayo ikhona impela futhi okusalayo benge ngikwazi ukuthi ngishela abantu ukubona abagcine bengenza ngifike khona la kahle okay kafushane nje isikhathi asisekho mntaba ngizocela ukubonga nje kuba wondaba ezitha baba ngiphethe inkosi yami le ubela ngayo yonke indlela mathi khona fanele ngiye khona ukuthi azama ukuthi angitholele transport because manje mangizama ukucela umasipala kwesinye isikhathi ungangilaleli ngaleso sikhathi ngithola usizo kahle kodwa uba wondaba ezitha nobhuti usendi bona into ebezama ukuthi bangitholele i-transport belekelela ubhuti ongiphethe njengamanje oyi-acting manager kumina uZethi Mbanja abantu abangesekayo lapho noma ngila eThekwini mangikhona la ngifuna ukuya khona ubhuti wami lona emoto bengilekelele bese ngibonge kakhulu uma ngani zami lo phethe lezi ngane kuye nothungela izingane usisi uthando odlameni uyena ke oqhakazisa izingane zeziphambi kwami Dala siyabonga kakhulu sibonga kakhulu ngeke sibaqede bonke mangabe kungenzeka ukuthi ke lakhe igama libizwanga kodwa ke nabo bonke abafaka isandla nje betsizwa ke ibala ngiyabona ukuthi isikhathi ke sesingasavumi sesiyaphuma siyahamba sikushiya naye ke la ke uMagomazi featuring umjikelwa bazogijima khona ke la estage ushilo wathi ke ingoma le ayikhipheke lapha ke kwi-album elandela i-album ngisaphekwa ke kodwa wayesethi ngidonse nje kodwa ngikhombisa abantu ihloko sengoma sithi ke Izinga Sabe sithokozele nisale kahle emakhaya mina nawe sohlangana no helicopter kusasa